Awulifakanga vele ijazi. Asazi nokwazi ukuthi ukhulelwe ngempela yini. Ngakutshela ungafoneli ngasekhaya. Ngifuna nje ukukutshela ukuthi mawuseyazi Wazi ukuthini? ukuthi le ngane ngithwele yakho Mhlengi. Kodwa bengifuna ukuhlupha. Lale kahle. Hey, ngifuna bazoezwa ukuthi wenzeni lo. Wenzeni? Ehhe. Le ndoda yakho imithi isindodakazi yami. Uthini kumina? Le ndoda yakho izwe ukuthi indodakazi yami idinga umsebenzi. Yona ke yanquma ukuthi iyinyonyobele. Inikeze ingane esikhundleni somsebenzi. Hayi. Umsangano lo ushoyo. Hayi ngeke eh imani kancane bakuthi ngicela ningangizwa kabi. Kodwa usibali lo nonokwanda hayi amanzi namafutha phela lawo. Uzothini? Cela ungixolele bandla. Ngangazi ukuthi umyeni wakho. Kangazi ukuthi ushadile nokushada lo. Kwathi ngithola ukuthi ushade nawe. Ngamtshela sahlukane ngiphansi. Mhlengi. Bathini labantu? Bakhuluma ngani? Mhlengi. Bazo. Akuyiphutha. Hawu hawe ma hawe ma. Mbambe mbambe Jomane nako ngizoquleka. Mhlengi. Uganela mina. Uganela mina Mhlengi. Ngiyaxolisa bazo. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Bazo. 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 Wena. Eh? Akuhlali ngibashalala iminyaka emihlanu yonke. Funa uzopepenyeka lapha emashidini akamdunga. Amhlophe qwa wangichitha. Khetha ukudedelelo. Hey, fuseke wena mani. Hawu. Nawe anti. Hayi ngiyisabi imali inkosi impela. Yo. Kekho umuntu kulomhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha. Jajabula wena ngilosi asemhlabeni ngokungahlulela. Thandazela bonke ngibonile emoyeni ngithemba yongixolela. Noma ngisoniba, sono zami ba, zothethelelwa, zothethelelwa, sono zami zothethelelwa, zothethelelwa. Wenzani bazo? Wenzani kodwa bazo? Bazo kodwa wenzani ngempela bazo? Ngempela kuthiwa yini lento oyenzayo bazo? Bazo. Kwaphela u2 minutes usala igcekeni lami ngizokufonela amaphoyisa ngithi usungithini? Hayi. Usungaze wafonela amaphoyisa. Oh, sathi ngiyadlala. Ngiyazi ukuthi udlala Ngathi bazo. uyadlala Ngiyazi wena, ukuthi udlala. ngiyakubona. Nami futhi angidlali. Bazo. Bazo. Sukhohliwe ukuthi wena wafaka mina esikhundleni sokuthi ngiphathe yonke into. Sukhohliwe lokho bazo. Eh? Ukhohliwe lokho bazo. Ngihamba manje. Ngemzumbe. Hambisa uNokwanda noma wakhe. Mengibuya mina nawe sohlala phansi sixoxe njengabantu abadala. Ngoba mina ngeke ngayikholisa yami ingane. Ngiyaxolisa ngempela bengaqondile ukuqhatha nobazo. Hayi. Wenza ngalutho. Manje suzohlala kuphi? Ukuthini? Qonda ukuthini ukuthi ngizohlala phi? Bazoma exosha ngeke ngikwazi ukuyixolela mina. Axosha. Bazo akasiyona inkosi yami. Hayi ke ngempela kumina bengathi akunjalo. Ngoba futhi ngithe ngihambe lo bhuti kade sisangweni naye uthe kazi uyolala namhlanje. Kodwa ngempela ngempela ngiyaxolisa. Ngayo yonke into le. Ngempela ngempela badudulane baze bayofika kuwena le Sharpstone. Bebezobuya bayephi? Phela baqale la. Kwale kangaka ngibagxabhise ngamanzi abilayo. Hawu, awusangitsheli nawe. Bengingacabanganga, bengingayitsheli ukuthi bazothatha lo donti we nonsense bawuyisele kuwena eSharpstone. Yazi umhlengi ungijwayela kabi. Uyakhohlwa lona ukuthi mina ngamthole ne-ante eyodwa evala isinqa sakhe sodwa. Ezaca ukudlula le nkomo yamatela ayiletha la ekhaya ngalesikhathi ngivuma ukube intombi yakhe. Namhlanje yena ukwazi ukubhebhenyeka nentombazane eyayithi unuka ubulongo ingambuki nokumbuka. Umsebenzi kamaphezile yonke le. Uqonda ukuthini manje? Ukhumbule phela ukuthi akamuhle neze neze. Akanalutho esandleni, kuchakakekile. Manje uzama ukuthi asebenzise indodakazi yakhe ukuze akwazi ukumphuca yonke impilo yami. Ngeke. Cha bo MaNgobese, imisebenzi kaMhlengi le. Mina lo ngimenze lento ayona namhlanje. Enuka ushibhusha, ngamthatha ngamgeza ngamkhuculula ngamfaka insipho. Namhlanje sekwazi ukufutha ama perfume ahambe yolala namantombazane ayemnyanya njalo engakwazi nokumbuka. Umhloli. Into enginyanyisayo nje ukuthi angikwazi nokumxosha ngoba phela yonke into isegameni lakhe. Angizwanga. Ukhuluma ngani? Uma ngazini mina ngamabhizinisi nama-akhawunti noma-password. Lo muntu ngimcela noma ngidinga ukuya toilet. Kanti uyisilima yini bazothini? Engazi kani mina ukuthi umhlengi uzongigila. Bazothini? Bazothini mntanami? Amadoda ayafana. Esona sizathu esenza uyihlo angalokhu endinda ehlenyuka nonondindwa uxakwe yilesi situlo sobukhosi. Hawu ma. Ucabanga ukuthi indaba enganginiki imali? Akanginiki imali ngoba ecabanga ukuthi ngelinye lamalanga uyokwazi ukuhamba ayithathe yonke le mali ayodansa iSkyport nonohila lapha ePoint. Hey. Umhlengi umecela ukuthi uzothatha eyami ke imali. Le ngisebenzele kangaka ayoyidla nonondindwa. Ha, shaye phansi kwasho unquthuli mfana. Uzalwa yimina wena. Walala la. 9 months. Injalo nje. Nje. Ma iti ungajabulela? Cha, mina ngisayocambalala. Ma bengahlosile ukuthi yonke lento yenzeke. Ngiyazi. Kodwa usaphoxekile. Hayi akusiwena. Ukuthi yonke nje into eyenzekile namhlanje. Indaba ilezi zinto eshiwo uma kabazo. Uyazi bengihlezi ngazi ukuthi lo mfazi ungibukela phansi. Kodwa zonke lezi zinto azikhulumile kimi namhlanje. Mhlawumbe wethukuthele. Nokwanda, ngiyamazi loya muntu wesifazane. Ucabanga ukuthi wonke umuntu ufuna ukufana naye. Nxese mina. Mengeke ngaphila ngokufica embhedeni wami. Azobe ngabantu. Bazo la sikhulume ngalento. Hambe khuluma nomfazi wakho wesibili. Beyiphutha. Mhlengi. Mucabanga ukuthi zonke lezi zinto engizenzile bezizimbi. Thula ubuka ukuthi ngizokwenzani uma ungaphuma ekamereni lami njengamanje. Sokhuluma ekuseni. Awena. Awukalali. Qagela ukuthi isikole sami esisha sithini. Umuntu nje ozongibhayizisa omunye umama waseMexico, umshana namsebenzi. Lalela sicelo. Uma nobaba bebehlezi benza kanje. Bese uma kuthi ekuseni kube ngathi akwenzakalanga lutho. Bengasiyena ubaba wakho odusha uma wakho edibhisini. Ngixolisa. Yebo, uqinisile. Ulale kahle. Ulale kahle. Manje nawe ndoda uvesane wathatha amahanda akho nje impela wahamba. Ngeke ngizwe ukukhuluma amahanda ami. Uxolo mphathi. Nokuthi nje angiyithandi le ndlela umfazi lo akuphethe ngayo. Phela na kumele ubuye umtshele usho njengasema movie. Go to your room. Go to your spare room. Hawu, suka. Eish. Yimina omoshile la. Ndoda, uwena ophethe manje. Angifuni ngixabane nobazi. Oho, ungakwazi ukushintsha into oyenzene nokwanda. Cha. Makuthi uyamvumela lo mfazi lokhu ekulawula ekutshela ukuthi enzani, ungenzini, enzani, ungenzini. Uzothi bese ubethatha ipiti kodwa akugqokise lona. Ngeke akutshele ukuthi washa amanabukeni kuphela. Awuclean upheke, kodwa uzokutshela ukuthi mthwekele. Oh, hayi. Ngiyayishaya ikhala. Into ebengiyizele la kuwena ukuthi ngithoxolise. Kulumeke emthathe emdlule mina bengakhaza ngidlala umuntu wesilisa. Sona ke isizathu ukuthi angisibonanga ukuthi ngiprevent ngibona ngathi iphutha lami libe lapha. Lawanda. Kulungile. Akulungile Mhlengi. Wena futhi wenza kube nzima kakhulu lokho ukuthi angizifuni ukuthi ngizosuka sothini inhlungu. Umuntu engimkhonzile, engimhloniphayo. Manje useyangizonda. Akakuzonde. Ngibonani indlela ngibuke ngayo. Ukuthi becasukele mina. Mhlengi ngidlale nomyeni wakhe. Kuyimanje ngithwele ingane yabo. Nama ngimsola ukuthi angizonde. Baby. Khohlwa bazo. Wena nje gxile enganeni. Uzolokhu usikhathaza kakhulu, uzolimaza umfana wami. Angazi ngenza ngaphandle kwakho. Manje makangikhulumisa nokungikhulumisa ekhaya. Konke nje lokhu kunzima kumina kakhulu Mhlengi. Kuzolunga. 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 Hayi, siqala ukudla angizami indlela ebukela le emzonke. Bengivele ngifuna ukuthi uma ngifika ngizame ukususa amakhowa khona amakhowa akhulayo laphana bathi uma ekhula khona into ayikhiphayo ngathi upoison ongalungile. Ucabanga ukuthi angaba inkinga enganeni? Basho njalo. Nami ngizimisele ukuthi phekhulile ngizobe ngabe wasusa nami. Kodwa vele siningi ingane esikhule kwisimo esinjengalezi. Angithi yize impela iningi lazo sigcina isikole singasiqedanga sibe yidumu. Ezinye zilusa inkomo. Eyami ingane ngeke izikhulele nje kuleya ndawo. Ngaya kodwa mhlawumbe phela nakhaya lami enginalo lelo mina. Ngizayithola mina indawo. Mhlenge sekukuningi ngempela ngeke ngisekwazi. Sekukuningi. Nokwanda. Ingane yami le. Futhi ngizoyinakekela. Wemhlengi, ukephi umthetho wakho? Sengikufonele kawu-6 uliphendula ucingo lwakho. Indaba ubhizi wenze enye ingane ngiyaphazamisa. Webasho, khona iy'ngane la endlini. Angeke ngisakufonela futhi. Angizwa ukuthi ngithini. Ha. Ngithwala kabi lo. Ithini inamba yetracker? Ubufuna nimzumbe? So. Wenzani ebumnyameni? Ubufunani emzumbe? Hlengi. Ba uthatha ngisemzumbe. Ubusy naye? Bengiyomshiya. Oh. Shuthi uchithe usuku lwakho lonke naye. Uyena ofikela zokhuluma nawe. Awusangihloniphi Mhlengi. Kanjani nje bazokuyazi ukuthi ngihlonipha. Ukube kuthiwa uyangihlonipha ngabe usakhuluma nale ntombazanyana. Ngingakhulumi naye. Ukhulele ingane. Ukhulele ingane yami. Usezokhuluma nami-ke manje. Yonke into edinga uNokwanda uzoyitshela mina. Hayi wena. Mina. Sizwana? Sizwana. Hayi. Yona yonke le. Ngeke usakhathazeka ngamakhowa namakokoroshe. Hayi bengivele ngiyena umuntu odinga indawo enkulu kakhulu hayi izonganela le. Ngizothumela intombi zakhe azokulethela izitsha namabhodwe. Sengiyabonga ngempela. Ngiyabonga umusa wakho. Ngicela ngangithi amabhodwe nezitsha. Aha. Kope encane yini yona le? Oh, ukubonga. Ukubonga konke osungenzele khona. Bengizozwisisa ukube ubungeke ufune lutho ezokuhlanganisa nami. Emva kwayo yonke lento enzekile. Vele bengafuni ukuthi ngihlanganisa nawe. Kodwa phela ngikhumbuzile ukuthi imali yami eyakho. Hayi, kaze ngikusho mina lokho bazo. Hayi kulungile Mhlengi. Usungikhombisile vele ukuthi ufana nawo wonke amadoda akhona emhlabeni fanele ngikwamukele lokho. Hayi amtshalo mina bazo ngihlukile mina. Hawu. Ngihlukile. Ngiyaxolisa ukuniphazamisa, madam. Kunosisi ufuna ukukhuluma nawe. Sanibonani. Nokwanda. Ufunani la? Bengizele ukuzobonga. Hayi ngaze ngavelela ukubongwa namhlanje. Hayi siyabonga ntombi zakhe. Bazobe ngizele kuwena impela ukuthi ngizobonga ngayo yonke into osungenzele yona. Umusa osungikhombise wona hayi impela. Ababaningi abantu abangenza into osungikwazi ungenzela yona ukuthi uqashele mina. Umuntu wesifazane umithi ingane yomyeni wakho indawo yokuhlala. Umusa wakho ngempela hayi angazi ukuthi ngathini. Ngifuna futhi nokuxolisa. Hayi yonke into esenzakalile. Siyabonga Nokwanda. Ngiyaxolisa uthatha isikhathi senu ukuthi nje indlela lengijabule ngayo ukuthi sengiphumulile yile ntuli zalapha eMzumbe. Yize la ngihlala khona kukhona inkinga zinyane ezikhona ezincane. Ngathi khona umuntu wahlanza lapha kudala noma kuthiwa ngiklina ngakanani liphunga lipheli. Kuse futhi namhlanje ngizama futhi ukuklina ngoba liqhamuka usho amagundane amabili. Hayi awekho amagundane laphaya. Hayi impela. Indlela amakhulu ngayo nekade ningabaleka. Bazo. Uthe nje wena umtholele indawo enhle. Ayikho inkinga ngaleya ndawo. Ayikho ngempela. Ayikho ngempela ngempela. Nanakuphi kungcono ukuthi ngiqhubeke ngihlale noma yize umoya ungangeni khona ncamashi ngoba khona iplate elikhulu elivimba umoya ukuthi ungene. Kodwa hayi musa wakho bazona. Izandla zidlule ekhanda sisi. Bazo. Ungasemtholeli iflat engasolwandle. Hawu, hayi. Hayi bo, hayi ngasolwandle yazi lapho ukuthi hlala khona iy'gwili. Hayi mina, nginokwanda wasemzumbe. Kodwa sisu, ngifuna ukubonga umusa wakho. Ngibongile. Kusihlwa manje. Uzoya ngani ukuya ekhaya? Indlela esifike ngayo ngamatekisi. Wangihlahlela amehlo bo. Umithi. Manje angithi nami ngangihamba ngamatekisi ngikhulelwe noma mhlawumbe usukhohliwe. Hayi, Ngimhambisa. hayi sikho isizathu salokho. Sizoncenga nje indlela esifike ngayo. Uzokurequestela. Kekho umuntu kulomhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha. Jajabula wena ngilosa semhlabeni ngokungahlulela. Thandazela bonke ngibonile emoyeni ngithemba yongixolela. Noma ngisoniba, zono zami ba, zothethelelwa, zothethelelwa.